Sawubonani, sanibonani iy'nceku ezinhle ey'thandekayo ezivuswe ubaba kulesikhathi. Ngibonge nje bafowethu ngokunivusa uNkulunkulu kulesikhathi bafowethu, ngokushumayela izwi likaNkulunkulu okuyilona eliyiqiniso bafowethu. Ngizobonga nje kakhulu bafowethu. Kade angiyikhulekela lento ukuthi uNkulunkulu akasivusele abantu abazoletha abantu kuyena, uyabo. Mina bafowethu ngino-2 years ngisindisiwe, yabo, kodwa manje inkinga la ngisonta khona kulamabandla lawo, hayi hayi bafowethu, hayi yabo, mase sonje ngalandelani la ngabona ukuthi hayi kuyadlalwa emabandleni, uyabo. Angikaze nje ngize ngibhabhadiswe, kushunyayezwa iy'moto, izindlu. Bafowethu ngicela ukuthi nihlale bafethu uNkulunkulu bafowethu, uyabona, nihlale bafowethu uNkulunkulu bafowethu, yabo. uNkulunkulu into engiyithandazelayo kunina ukuthi aniphakamise, banizwe bonke abantu, babone ukuthi uhambo lwabo leli abalihambayo alukho right, uyabo. Bengicela ngane zakwethu ukuthi nami benginesifiso ukuthi ngibhabhadiswe bafowethu, uyabo, ngoba ngibhabhadisiwe bafowethu.